Izibongo zokhozi FM olumaphikophiko. Isibhabhanyone esishama phiko phezulu kweGolden inyoni endizele emafini kumkhathi wajama zonke izwe zakhothama ukhozo njengengudude phakuzisa amaphiko kwaqovumula izulu sizwile ihlewula ngezulu kaK Masinga phansi intabeni zasebhodwe yaphinde yabubula ngezulu kaBhodloza Nzimande elingenamkhawulo ishashalaze zeligida amatshitshi namajongosi lagida oLady D lagida oDkt Ngwenya laphinde lagiya amaciko agiya ngombhobho njengesikhwili ngisho izingcwethi ogcabale mbadadu manyathela noKansas City mchunu umfana omuhle nabonke abafana abakhona emhlabeni ndizanyone emaphikophiko ndizanyone yesizwe ujubalale umhlaba wonke izibongo zokhozi FM sizibhalelwe umini yakhuba imbongikazi Umsakazo ukhozi kulolu hlelo ubusuku obuhle sikulethela ke yona on the couch session nabo Umgeni Water sesiyibingelelile ke sazamukela ke ihambeli zethu uDkt Sipho Manana acting chief executive ukhona ke noMr Mkhwanazi group chief financial officer khona Umgeni Water noGabsie Mathenjwa kena ke usihlalo wayo ke iboard mhlawumbe nje ngiqale ngize kuwena sihlalo sikubingelele sikwamukele sihlale nje odabeni Department of Water and Sanitation umnyango wezamanzi nokuthuthwa kwendle ukhiphe umbiko wokuthi KwaZulu-Natali kuhlanganisa Umgeni Water nomhlathuze water kwakhiwe iboard ehlongoza ukuthi kwakhiwe uhlaka lolodwa lokubhekelela ukuthuthwa kwamanzi noma ukulethwa kwamanzi ukuphakelwa kwamanzi KwaZulu-Natali mhlawumbe ke sikubheke lokho ukuthi kungaba yinto esebenza kanjani zingaba khona izinselelo kungaba ukuthi ke kwazi nje kuhlele ukuthi kusebenze ngendlela Ngiyabonga kakhulu ngisacela ukuthi ngibingelele abalaleli emakhaya siyajabula thina bakwaMngeni ukuthi sithole ithuba lokuthi sikwazi ukuthi sizichaze abalaleli emakhaya uhlelo kulesikhuluma ngalo uMinister alwenzile uMinister weWater and Sanitation Baba Senzo Mchunu uthe umebuka endlela yokusebenza ngayo kwezamanzi wasefisa ukuthi cha akube khona uhlelo oluhloliwe kuthiwa i-due diligence masuthi phecelezi oluzobuka ukuthi isinqumo azosenza ingabe sinayo insesekela na kusho njengamanje ke wenza uhlelo oluthi ukuze ngenze i-decision izokwenzekani ngifuna i-base ngifuna isisekelo uma lwenza ke lolu hlelo ke ulwenza ke akalwenzi yedwa ubiza omasipala ubiza na wonke ama-stakeholders ubiza labantu nje abakhona ezobabuza ukuthi ngifisa ukwenza lokho ngenxa yokuthi ngifuna ukuthi kuphumelele i-water service la kwi-province KwaZulu-Natali ngifuna ukuthi isebenze ngokuhlangana kuqhutsheke kuye phambili ngakho ke le report ke imisibuyile ke uzobe sekwazi ukuthi bese ebuya ke zokhuluma asho ukuthi ithini i-report ukhulumike nathi izolo wathi ke uyacabanga ukuthi inyanga nje iyodwa zimbili ukuze athole le report uma seyitholile le report pronounce noma akayokhuluma engabuyanga waba nenguyazana ngoba uthe ufuna ukuyithatha i-report ebesethi i-report ingitshela ukuthi kumqondo okuphusile ukuthi ngihlanganise nazi izathu bese ke le report ke eseyakwazi ukuthi ayiprocess ngakho ke ngathi abalaleli sebengalindela ukuthi uMinister beseyitholile i-report useyithatha ebese yaveza ukuthi ikhona i-report ngoba uthembisile ukuthi cha ngiyayithatha bese ngiyakhuluma bese ngiyasho ukuthi ile report engiyitholile ethi nansi into efanele KwaZulu-Natali nayo futhi uhlelo ulivulele wonke umuntu bekhona ukuthi akwazi ukubeka uvo ngakho ke siyayithanda kakhulu le process ngoba ine basis kusho ukuthi ngamanye amazwi inendlela enziwa ngayo ukuthi ile report ezositshela ukuthi iyokwenzeka kanjani iyokwenzeka nini futhi angazi noma mhlambe bekukhona yini abese balulile okuyikona okuholele ekuthenini kuze kuqhamuke wona lo mbono ukuthi mhlambe nansi into engasebenzele isifundazwe sethu saKwaZulu-Natali ungqongqoshe okumphusha kakhulu ngathi uphushwa i-service delivery okay uthi uyahamba iprovince yonke abona athi uyafika ngapha kuthiwa hayi thina siseviswa umhlathuza aphuma engapha kuthiwa uMngeni aphuma engapha bathi abanye hayi thina besingakaserviswa umuntu sisaserviswa sebona ukuthi hayi uma wonke umuntu KwaZulu-Natali ezothola into ekuthiwa i-service delivery kukhalwa ngayo kufuneka ukuthi sihlangane senze into eyodwa sibe imbumba ukuze ibe khona i-service delivery ngasho ke mina amazwi asitshele wona uMinister uthe into emphushayo ukuthi ufuna kube khona amanzi wonke umuntu KwaZulu-Natali ingakho ke eswekele uhlelo ukuze abonke umuntu akwazi ukuthola amanzi Dkt Manana uma ngiza kuwena sikwamukele ohlelweni sikwamukele konomsakazo ukhozi mhlawumbe mangase sithole nje ukufundiseka ngawo Umgeni Water ngoba thina sazi nje ukuthi hayi sivula umpompi kuphuma amanzi sazi ukuthi uma singanelisekile sizokhala lapha esikhala khona kodwa singabi nakukufundiseka njengoba echaza usihlalo ukuthi kwezinye indawo i-service delivery kuyakhala iyagqoza ngempela kwezinye indawo
indawo umhlathuze kwezinye indawo umngeni ake sithole leso sithombe nje ngokusebenza kwawo Umngeni Water. Sibonge noNongcebo sibingelele kubalaleli emakhaya. Umngeni inkampani endala kakhulu yaqalwa ngo-1974 ukuphakela omasipala amanzi. Kumele umuntu acacise kakhulu ukuthi asihambi siyofakela amanzi endlini. Thina sigcina ekutheni omasipala esibaphakelayo sibaphe amanzi bawabeke kuma engqolobaneni zawo noma amanye sithi siwakhipha nje la kade siwathatha khona emfuleni siwafaka kuma reservoir siwaclean bawahambise emphakathini. Okusemqoka nje engingakusho ukuthi lo msebenzi lo Umngeni mawubheka uneyinhlaka ezimbili. Khona umsinsi holdings obhekelene nendawo la ngizothi khona ama catchment yabona iyalo la kuphuma khona amanzi namadamu ukuthi kungabi into ezodinga ama chemical amaningi uma usuwaphehla amanzi. Babheke leyo ndawo leyo. Kube khona water services wona usinikeza ngizothini inhlelo zokuthi uma ngabe kukhona la kufuneka nenze khona ama project namanye ama side ama business kanje o triple P leyo subsidiary isize lapho ukuthi senze lokho. Kodwa nje Umngeni usuwonke mangibala nje abasebenzi abakhona bala ku 1200 aba permanent. Bese ke siba nama students, train engineer, train ama project managers, trainer wonke omunye umuntu ongakwazi ukuthi abambe iqhaza ekutheni kuwo wonke ama careers esinawo Umngeni. Ikakhulukazi siyabadinga abantu abazokwakha amadamu, engineer, abantu baka planning nama hydrologist, nabantu abenze environmental management. Sibuye futhi sibe no project manager. Maqala iproject yokufaka amapayipi awukwazi ukuthi kube umuntu ongenayo i-project management qualification. Nama technicians akhona, abantu abawo artisan, nama welder kuze kufike nasekutheni even nabantu esibaqashayo kuona ama water plant, ama water works or process control. Izinto lezo ezithe ukuba specific awuveli nje uthathe noma ubani ozokwazi ukungena. Umuntu yamtrainer isikhathi eside azakwazi ukwenza lo msebenzi lo. Ikafushane ngisho kanjalo nje ukuthi Umngeni kuyi factory kuyindawo la uthola khona ukusebenza eoffice ubuye futhi uhambe uyasebenza ngaphandle bathola befaka omakalapha faka amabhuzi bangena phansi le koma waterworks. Isikhathi 25 minutes past 8 kona umsakazo ukhozi isihambeli sethu ke bese iqeda kuphendula nje manje lo mbuzo bese ubheka ngokuthi usebenza kanjani Umngeni Water uDkt Sipho Manana Umgeni Acting Chief Executive. Sesiza ke umnumzana Mkhwanazi Chief Financial Officer. Mhlawumbe uma sobheka lo msebenzi umkhulu nomsebenzi wokuphakela abantu amanzi kukushicilelo nokona umthetho sisekelo ukuthi wonke umuntu unelungelo lokuthi athole amanzi aphephile azokwazi ukuthi awaphuze. Bese kubhekwana nendaba ye service delivery okusho ukuthi lento akusiyona nje into engenziwe nje ukuthi kuyapatapataniswa nje kuyaphesha kuyavuza ake sibone ukuthi abantu bayawathola yini amanzi njengoba dechaza nobuchwepheshe obudingekayo uDkt Manana okusho ukuthi kuyinto ke edinga imali ke le ukuthi yenzeke. Mhlawumbe nje mangase uspendele isithombe ngasohlangothini lwezezimali ke manje ngapha kuMngeni Water. Ngiyabonga noNongcebo balaleli. Cha noNongcebo kushuthi ke uma ngase ngibeke ngaseyimalini kushuthi ke namhlanje besihleli nje si presenter ukuthi unyaka wonke senze kanjani. So ekuhlaleni kwethu Umngeni udayisa amanzi komasipala and ekudayiseni kwawo amanzi komasipala kulonyaka sibe sesikwazi ukuthi senze u4.9 billion rands okuwona ke esidayise ngawo. Sase ke kulo 4.9 billion sase senza inzuzo ka 1.2 billion kanti nangonyaka odlule besenza inzuzo ka 1.2 billion. But ke ukhumbule ke ukuthi kulonyaka ziningi izigameko ezenzekile ebezisivimba ukuthi singaze sifike la sifike khona. One ukuthi besisaqhubeka nesifo sobhubhane
obelwenza ukuthi abanye abasebenzi singakwazi ukuthi sihlangane or abasebenzi bezemsebenzini. Kodwa ngaphezulu kwalokho kwaba khona nezikhukhula okuyizona ke ezakwazi ukuthi ezaphazamisa zalimaza namapayipi ethu endaweni yaseWushweni. Ngaphezulu kwalokho uJuly masazi sikhumbula wathi uma waqala ngeziteleka ezenza ukuthi abantu bataphe nakhona kwakukhona ukuthi iyaphazamiseka umsebenzi wethu. So ekwenzeni lo 1.2 billion ofanayo no 1.2 billion bese wenze ngalowa nyaka odlule kusikubona thina kuyimpumelelo elisayidini lethu. Uma ukhuluma ngendaba yenqala sizinda ngiyakhumbula ukuthi nyakenye sike saba nalithuba lokuthi sixoxe wayikhona usihlalo webhodi siyibheka leyo ndaba yokuthi abantu bayihloniphe bayiphathe kahle futhi nenqala sizinda ngoba uma khulunywa ngendaba yelungelo ukuthi umuntu makathola amanzi lokho kuhambisana nesibopho phela ngoba nenkomishi yakhe ekhaya vele uyithatha uyiphihlise phansi ngoba usuku usafuna ukuthi uthathe ukhe ngayo uma ukuthi ufuna ukuphuza kanjalo ke nenqala sizinda. Ake siyibheke ke leyo Mnumzane Mkhwanazi kule yokuthi amanzi ahlanzwe kahle, amanzi abantu bathole amanzi asesimweni esikahle, inqala sizinda futhi na ihlezi isebenza ngakulelo hlangothi masesibheka sohlangothini lwezezimali kuyinto ehleleka kanjani? Angibeke nje ukuthi izimali siyayizama ukuthi sizihlele ekuqaleni konyaka ukuthi sizohamba sithi ke zisebenziseka kanjani unyaka wonke. Okuyikona ke esiyayisigadwe kona thina ukuthi ke kufanele lezi imali uma ngabe sizihlela bese ke inyanga nenyanga sikwazi ukuthi ke senze njengoba kade sibekile ukuthi naku uhlelo lumi kanje. Zikhona izinto esizibekile even nakuona lo nyaka ezithi ezokuthi sihambe ke sizama ukuthi ke sithinta abantu bomphakathi ukuthi bazi ngendlela yokuthi awukwazi ukuthi uyongcolisa emfuleni ongcolisa emadamini ngoba ngesikhathi ungcolisa emfuleni ungcolisa edamini kuba nenkinga yokuthi kufanele thina ke bese sisebenzisa ke ama chemicals amaningi ukuze sikwazi ukuthi siclean kanti ezinye izinto futhi azicliniki zigcina zihlukumeza imshini lesisebenzisayo ukuze sikhuculula amanzi ukuthi akwazi ukuthi aphuzeke. Okwesibili okunye ukusihlupha ikona lokho kwabantu beya endaweni lezi ezakhelwe ukuthi khamba amapayipi bese bakhimiza eduze kwamapayipi. Okokuqala kuyingozi but okwesibili kunayo into yokuthi bagcina sebeqophoza wona amapayipi ethu lawo ukuze nabo bathathe amanzi bawasebenzise lawa asuke edlule emapayipini ekugcina ke kuphazamisa okunye. So sizama ke ukuthi sikhipha amabhena sizama ukuthi umphakathi siwazise ukuthi lento ukuthi bahlale endaweni eduze kwamapayipi sibiza nge-servitude encroachment ukuthi kunendawo ezibekiwe ukuthi amamitha amangaka ukwazi ukuthi uhlale kuleyo ndawo. Ngizama ukuyicabanga lento. So umuntu wakhile kukhona amapayipi amanzi so kuyabonakala ukuthi lamanzi ayathutha khona la eyakhona lapho ke sekufaka nezinto ke ezinobuchwepheshe bathi pressure nontoni ukuze amanzi ahambe ngendlela khona lapho mawuthi ukugqobhoza usho ukuthi kunokuthi mhlambe abantu bafaka izicele ezifanele ukuthi baphakelwe amanzi kuleyo ndawo bakubhola imbobo khona lapho kula mapayipi lawo. Yebo, kwezinye ikhathi babhola imbobo kuona lezo indawo lezo zamapayipi. Okay. Okuyinto ke nathi ke kufanele sihlale ke sigade. So la egcina kusebenziseka khona imali kuthina ukuthi ke sithatha imali ke manje besingayibekela ukuthi fanele siyisebenzise ukuthi ke sifake abagadi abazogada ke manje lawo mapayipi ukuze kungenzeki lokho noma bagade kona ukuthi babheke ukuthi abantu abaqhubekini nokwakhe endaweni engafanele bakhe zona. Engicabanga ukuthi nalokho kunobungozi ngoba phela asikhulumi ngamashubhu amancane sikhuluma ngamapayipi amakhulu ukwakha khona lapho. Isikhathi 29 minutes to 9 ngonomsakazo ukhozi siyawumema ke umbuzo wakho nokuthi ube ingxenye nje yohlelo umlaleli ngokuthi ke uthumele ivoice note ku 0716136667 ungabhala ke na ku Twitter #ubusuku obuhleni #oyizoyisebenzisa. Sinazo ke ihambeli zethu futhi esinazo la eM1 studio sizozinikeza nalo ithuba lokuthi ziphendule. Iyangithatha kakhulu le kwakhe eduze kwenqala sizinda nendlela esingcolisa ngayo ngoba uyabona masikhuluma ngokungcola suke sibabaza nje kusakazeka amaphepha singacabanga ukuthi kunamthelela muni kuyona le service delivery sibuye sikhale ngayo. Kodwa ngicela ukuza kuwena Dr Manana ngoba ngizeka
ngibheke nosihlalo le yokuthi kube khona uhlaka olulodwa olubhekelela ukuphakelwa kwamanzi KwaZulu Natali. Mhlawumbe wakho umbono ngalokho njengoba kuyinto esahlongozwa echazile nosihlalo ukuthi kuzoba udaba oluzosingathwa kanjani njengoba esekubekile ungqongqoshe kwa-Water and Sanitation kuzwelonke ukuthi mhlawumbe lokho ke uma sibheka inselele ekhona, uma sibheka la kuhamba kahle khona, uma sibheka la kuxega khona ngokwe-service delivery, ngokwengqalasizinda, ngokwezezimali njalo njalo, ngiyacabanga ukuthi zikhona izinto ayibhekile naye wabuka ukuthi okay mhlawumbe nazi inkinga la ikhona singalungisa kanje, singaphesha kanje, kodwa konke lokho ngicabanga ukuthi sekudala omunye umsebenzi manje makuzohlanganiswa ukuthi mhlawumbe kungaqhamuka nokuhle kuqhamuke nokunye ngaba yinselelo. Uma ubheka nje noNongcebo nabalaleli emakhaya into inkinga mhlawumbe kwamasipala sizokwazi ukuthi uma ngabe uyi-water board yangamele yonke KwaZulu Natali eyifana nama-skills, ubuchwepheshe, Umngeni inkampani ene experience enkulu kabi uma uhlanganisa wonke umuntu nabantu abakhona khona nama-skills nje amakhona khona eMngeni. So i-benefit yokuqala leyo ukuthi sizokwazi ukugijima siyosiza kwamasipala la kunenkinga khona noma ngabe kuthiwa isekuhlanzweni kwamanzi asayophuzwa ongena ezindlini noma amanzi asesetshenzisiwe. Lokho kuzokwazi ukuthi kube khona uzothini ukubenefita kwawo wonke umuntu, bese lokho kwenza futhi ukuthi nemali esetshenziswayo uma uyibheka nje kuyi-province yonke isaveke. Uma ngabe sizokwazi ukuthi sisebenzise ama-skills esinawo kusenokuthi sihambe mhlawumbe silanda abantu phesheya or noma kwezinye indawo, kodwa sibe sikwazi ukuthi umngeni ukhona ungakwazi ukuthi ungenelele lapho. So okukhulu kakhulu engikubonayo kuzoba yilokho. Nezinye zezinto ukuthi uma ngabe mhlawumbe uthenga yona ingqalasizinda, uma ngabe sewazi ukuthi uyi-water board enkulu, akusabi ukuthi uthenga kancane, usuthenga kakhulu bese ukwazi ukuthi uthole mhlawumbe leyo infrastructure ethengayo ngemali ephansi. Uyakwazi ukubhagena uma ngabe umkhulu. So yiko lokho okubukwayo uma bebuka ondonga ngapha ngaseyimalini ukuthi ukuhlanganisa i-water board usiza kuphi, nokuthi ke noma ngabe ususiza ke manje abantu kwi-service delivery uzoba ne-footprint enkulu. So ikakhulukazi lapho ikona thina sikubhekayo uma ngabe sikhuluma nawo zakwethu emhlathuzi sihlanganisa instead ukuthi kube u1 + 1 = 0, 1 + 1 = 2 la. Ngibe ngiyibuza ke kodwa ngingaqondile ukuthi nje nginqumela ogodweni, ngiyazibuza ukuthi ngabe lokho ngempela kungaba yisombululo yini, ngoba okusho ukuthi la khona inkinga la nenkinga khona ni Umngeni nala kunenkinga khona kumhlathuzi, ukuhlanganisa kusho ukuthi manje zimbili lezi inkinga zizohlangana, uyabona, nala kukuhle khona kubili kuzohlangana. Ngiyibuza ukuthi ngempela kuzokwazeka yini ukuthi kuqhamuke neyisombululo, kodwa nje beshilo usihlalo ukuthi into esazobhekisisa leyo mhlawumbe soba nalithuba lokuthi sixoxe futhi emva kokuthi sekubhekiwe konke lokho ukuthi ngempela ngoba nanombani mayifika neyinkinga mayifika nokuhle lokuhle ayikwazi ukuthi kuqhutshekwe nawo, kodwa iyinkinga ke zona uma sibheka ingqalasizinda, uma sibheka i-service delivery ukuthi kuhanjwe ibanga lokuthi kuhlangatshezwane ke manje nalezo inkinga kusonjululo ukuhlanganisa kwakhanda i-water board eyodwa, ngabe ngempela kuzophuma nesisombululo, ngoba mhlambe mina nguNongcebo ngingabonga ukuthi hayi ke zaphela inkinga kuzolunga same time, kanti kwayikona lokho kusazothatha isikhathi njengoba usho ukuthi kusafanele ngithole nama-skills namakhono ukuthi lo msebenzi ukwazi ukuthi uqhubeke. Kodwa uma siphinde sibheka njengoba wayichaza Dr. Manana ukuthi amakhasimende enu omasipala kukhona ikhasimende ke Cetshwayo District Municipality okuyilona ikhasimende enisanda ukuthi nilamukele nikwazi ukuthi nisebenzisane nalo nibhekane neyinselelo nezidingo lapho zokuthi imiphakathi yahlukahlukene iphakelwe amanzi. Umsebenzi uqhubeka kanjani? Cetshwayo singene ngonyaka ophelile kahle hle mangikhuluma ngonyaka ngisho i-financial year indawo entsha iwumakoti kuthina lapha ya ukwazi ukuthi kule igame esinazo ezu31 sinegame ezu31 ukusuka kwesakhondonga koSikhawini uyoshaya phezulu enkandla emthonjaneni igame lapho siwu31 kule igame lezi sikwazi ukuthi sikhipha amanzi ngosuku
ngizokubeka nje kaphecelezi ngithi 53 million bese ngijikisa ngithi abantu abangaka abangasaplaywa u53 million ngokwe norm yase South Africa ukuthi umuntu omunye usebenzisa 80 liters per day. Kusho ukuthi lokho amanzi siwaphakela kulezi ikimu kwenza about 662,000 people abangakhaveka. Leyo amount of water iningabi siyaqhubeka and siyafisa futhi ukuthi la ngokomthetho thina sifuna ukufika 100 kahle hle siyasebenzisana ke nomasipala kunezinto ezintsha uma ungena kuleya ndawo kufuneka uvule ioffice saqala sathi solivula Richards Bay sabona awusuke Richards Bay uyenkandla noma ungasuke engwelezana uyenkandla ngcono siyesho siyazama ke lapho ukuthi sithole ioffice lokuthi sikwazi ukucover kahle lezi ndawo lezi uma siyoyiservice. So okusemqoka manje ukuthi sisebenzisane nomasipala sisebenzisana kahle kakhulu nawo la kunenkinga khona siyahlangana senze sure ukuthi uma ngabe kuyizinto eziligal sixazulule uma ngabe kuyizinto ezifinancial sixazulule njengamanje nje siba nama meetings almost every month technical nawo ke our management isikwazi ukuthi sibhekane nalezo ingqinamba lezo kodwa nje sihamba kahle Cetshwayo siyafunda nakwezinye izinto esizitholayo kuphona kodwa nje si right kakhulu sisebenzisana kahle kabi and siyacabanga ukuthi abantu bazothola amanzi ngendlela engcono kunaphambilini kanti futhi amanzi ethu ke noNongcebo nabalaleli ahamba phambili ungaphuza ulele ungaphuza uvuka uyakhuleka nje ngawo umdidiyeli walo uhlelo usazothatha i-microphone njengoba sizwile ukuthi zikhona ihambile zethu ezinye sinazo la M1 studio khona la ka SABC endlini zokusakaza sithole imibuzo kodwa ke siyayamukela nemibuzo evela wena ke mlaleli ekhaya akhona ama voice note angenile kukhona umbuzo okhona kukhona ke Dr Manana osezwile ukuthi uyolanda ama skills amakhono phesheya wathi cha unayo yeni qualification usevele wathumela i-voice note esoyizwa manje bese kuba khona ke nobeka ukuphawula kwakhe uthi angeke ngikhona kulanto abantu phesheya ushentshweni ngoba ngisho nje ukuthi angeke swalande phesheya ama skills ekhona ake silalele ke ama voice note. Angibingelele sisiNongcebo nabaphathi bakho cha ebengacela ukuyibuzela mina khona lapha kubaphathi baseMngeni ukuthi lapha eKingcetshwayo noMngeni ibizwa ngani leyanto yabo abayenzayo nekhampani eyayisebenza kwakuthiwa WSSA ibizwa ngani leyanto abeke besixazulele lapha ngoba kunezisebenzi eziyi-Umngeni kunezisebenzi ezisebenza phansi kwaKingcetshwayo unawo umngeni ukhona lapha lathi xovene nje abake besicacisele sike sizwe kahle nami ngomunye wayesebenza khona lapha kwi-WSSA owagcinisele nje emoyeni ngokufika kwalomngeni owafika kwanikeza iminyaka eminingi othi ayezosebenza lapha angibonga sisiNongcebo. Hayi msakazi noNongcebo ngiyakubingelela lapho nezihambeli zakho. Ngiyacela msakazi. Sacela bangiphe umsebenzi. Nginaso certificate sakhona saka Water Academy. Ngiyacela bangisize ngempela. Ngiyawudinga umsebenzi ngisePeter Marisburg. Ulanga lakhe Mlaba ngiyacela. Hayi ubusuku buhle. Niyaphila noNongcebo usigaba Domangala besadlumbe emanzeleni. Hayi samuzwa ubaba ngendlela achaza ngayo noNongcebo yase hayi lokhu njana indaba ama service delivery hayi yathina siyitholi kahle yabona nje ithi sinomfulo ungasho lapho uthukela kodwa nje neplant futhi khona lapha namanzi nje hayi awasafiki nje qobo amanzi ehamba ezifika kwaMbhele kodwa hayi manje asayiphelela nje idosi okaye ngafiki nalathi efika khona ngakwakhumalo kwesinye isikhathi kusuka abantu le bezokha ngapha angisayiphathe kanyuke la phezulu sengathi bengafika ke ngapha nanga bezosibonela kodwa nje umngeni wafika nganoma yibo nobaba labo babathi kusebenza nje umngeni wabukathutha ngilapha mina emanseleni apho ke befika oba sasiza impela isikhulumo sabo sihle kodwa nje hayi thithi sinomfulo ungashi lapha iplant amanzi hlale exhaxhaza sanomlaba khona bavala abangasebenzi ngendlela yakho kulungile.
Isikhathi 18 minutes to 9 siyakubema ke mlaleli ungayithumela ke nawe i-voice note sikukhumbuze nje ukuthi uma uthumela i-voice note uzama ukuthi uyiqophe endaweni la ungekho khona kakhulu umsindo khona izozwakala kahle icace bese sikhumbula nje nokuhloniphana bakithi uma sibeka imibuzo nembono sibeke ngendlela nje ekahle efanele nenhlonipho ukuze ukwazi ukuthi iyamukeleke ngendlela futhi nento osuke uyibeka noma usuke uyibuza thumele ke voice note yakho ibe ngaphansi kwa 50 seconds makuthi uyathumela uze wabhala futhi la Nkosi yami uSigabaduma iyamhlupha indaba yamanzi ngempela yokuthi na umfula uthukela kodwa amanzi ukhala ngokuthi abawatholi kodwa ake siqale nganangu ulanga lakhe Mlaba hayi ukuthi isicelo sakhe sokuthi amanzi umsebenzi uzowuthola yini kodwa le kuyokuthi uthi unaso isakhono ufunde eWater Academy ePietermaritzburg uyawudinga umsebenzi uhlelo lokuthi kutholwe abantu abazongena bazosebenza eMngeni Water kuke kube uhlelo lisingathwa kanjani ngingazi noma mhlawumbe ngingavele ngibuyele kwena Dr Manana noma mhlawumbe ngize kushamasa ngaqala ngingenelele noNongcebo nabalele ekhaya cha icelo ngiqale ngokuthi uma kunezikhala zomsebenzi siyayifaka kwi-website i-website ke lese Maritzburg kodwa siyayifuna ukuthi uma ngabe ake ngenze example kuseMkhwanazi la kunesikhala khona sifuna ukuthi usuperintendent waseMkhwanazi asifake isikhala asikhangise kuma newspaper nakuma board lapho abantu abawabona khona ama advert ngizothi nje la bengakwazi khona ukuthi bafinyelele bakwazi ukuthi bayibone so akubi phela eMaritzburg ukuthi umuntu oseMkhwanazi kumele azaye eMaritzburg ayobona ukuthi uMngeni uyakwazi ukuthi angamqasha kuleyo ndawo leyo afuna ukuqashwa kuyona i-website futhi iyakwazi ukumsiza umuntu noma ngabe ukuphi so ke siya public uma ngabe sinomsebenzi esiwukhangisayo bese abantu baya-applya sikwazi ukuthi sibaphendule kodwa nje mhlawumbe ukuthinta kancane kumfowethu lo se-KCDM owayeqashwe umasipala KCDM ukungenelela koMngeni kwaba khona uhlelo lokuthi nanka ama-scheme azofakwa nanka ama-skills abantu abanawo kwaba yi-process nje ethatha isikhathi ngiyacabanga mhlawumbe ukuthi uma ngabe kusenesikhalo anaso angakwazi ukuthi abuye akhulume nomasipala kodwa abantu abathatheka ngaleso sikhathi abangenile eMngeni sibekade sikhuluma ngabo siba-reporta namhlanje kwi-report yethu ye-HR and sebenza kahle nathi sabaqeqesha futhi sangabayeka ngaphandle babekhona abantu angikubeke lokho babekhona abantu ababedinga ukuthi sibaqeqeshe ukuze babe sezingeni lokuthi bakwazi ukuphehla amanzi azoba yilento kade ngisho ukuthi amanzi ethu ahamba phambili sikwazi ukumitha uSans 241 ngo99% asilweli u90% silwela u99 kube ukuthi silwa nalo 1% ukuthi iwona ke osihluphayo kodwa nje sakwenza lokho kuwo wonke umuntu angimazi ke mhlambe umfethu noma wangena ini waparticipate kuleyo process leyo kodwa nje akukho problem njengamanje sinayo ngabasebenzi abakade beqashwe umasipala basese under umasipala labo abaqashwe yithina ba under thina kule kaSigabaduma le eManseleni mhlawumbi singake sibheke le ngoba ukhona nomunye umlaleli obhalile la ku Twitter obhalile ngisayithole ke manje kahle i-tweet yakhe kodwa ubephawula ngokuthi base Bergville banali dam phambi kwabo kodwa lelo dam liphakela eminye imiphakathi kulula ke nami ukhona umhosha odlula lapha ngokwami mangase ngiphelelwa amanzi ngingamangala ukuthi angaphela kanjani amanzi ngoba ngiwabhekile amanzi ngenxa yokuthi suke singaqondi ukuthi ngempela ukuthuthwa kwamanzi kusho ukuthini kanti futhi izoba bhlungu ke impela into yazi kube bhlungu uthola ukuthi ngaphesha komgwaqo ngenxa ukuthi laba ipipe alizange lilimale banamanzi wena ngapha ucasuke udinwe into ongazoyibona ukuthi kanjani bona benamanzi uzibuze ngempela le ndaba yamanzi ukuthi umuntu awabuke ehamba lapha kwakhe geleza kodwa engawatholi mhlambe ake sifundiseke ngokuthi ukuba khona kwengqala sizinda nokuba khona komthombo into ezimbili engafani balale emakhaya ngicabanga ukuthi singayiqala nje la ukuthi
umthetho South Africa khona into ekuthiwa kunomuntu oyi-custodian yamanzi. Lowo ke uMinister of Water and Sanitation. Shaya mazobhekelayo ukuthi hayi ke wena uphethe nje zamanzi. Bese kuba khona ke uhulumeni asondele nabo sekhaya kuthiwa Water Services Authority. Bese kuthiwa hayi nina ke fakani amapayipi ke niwahambe niwathuthe indawo ngendawo lapho ethuthwa khona. Manje sengibuyela ke mhlawumbe ngene khona uthukela khona. Uthukela ke sesikhuluma ngalo specifically nabo baphethwe uMinister ka-Water and Sanitation. Kodwa ke bese kufika kwi-water board abasenayo ke i-water board. Futhi ngamanye amazwi ke thina ke manje basingapha la kuphaka khona uMngeni. KunoMngeni futhi kunoMinister kube noMngeni bese kuba omasipala laba ethi baphakela amanzi. Umuthi uyahamba uyele emhlathuze nakhona kunjalo. Uma usungena ke la khona ke la phakathi nendawo sikhuluma iBackville ngikhuluma uthukela sebene uthukela water kodwa akuyona iwater board i-entity eyahlangana kahle ebaphakela amanzi. Thina njengomngeni ke sasalunguza sasayina njengoba esho ubhuti uthi awungayiboni imoto zomngeni. Safika sangena sisayine ipartnership nawo uthukela kodwa ke siba isikhashana esincane ke kodwa sisaqhubeka siyaxoxa nabo kodwa yabe si-terminate ipartnership engabe saqhubeka. Ngamanye amazwi ke uMinister ke bese sekuthiwa amanzi kidamu leli selingene ngaphansi kwaMinister ngoba uyi-custodian idamu. Bese kusafika umasipala ke usephethe amapayipi. Sekushoda ke manje ke ukuthi ke bona nothukela water bahlangane bekhona into engathi ngizothi ukuhlangana integration. Ngakho kungenzeka ukuthi ulibone idamu kodwa ke i-reticulation siyenziwa umasipala. Yiyo ke lento esuse uMinister Mchunu phansi wathi hayi asihlale phansi ixoxe yonke lento ngoba umuntu uhleli ufuna nje amanzi aphume kwithephu. Sengiyafika mina ngithi hayi mina ngizowakhipha nje uzowabona edlula. Athi omunye hayi mase edlulile ngizowathatha ngiwafaka epayipini semgwaqweni. Athi omunye hayi mina mase wafakile ngizowasusa emgwaqweni ngizowafaka endlini. Yiyo yonke lento ezama ukuphuma phansi iqwashisa abantu ukuthi ilento ezama uku-addresswa ke eshuwayo ukuthi abantu ba-understand ukuthi sisebenze sonke ndawonye sisebenze ekugcineni amanzi afike kumuntu. Ngakho ke uthukela ke abanayo i-water board. Ngiyacabanga ukuthi ke ma uhambe inhlelo abazenzayo umasipala sokuhamba kuhambe ke babona bathatha enye i-water board noma kungena uthukela water kodwa ke yikho lokho kwenza amanzi ke angabe isengabikho into ephehla amanzi. Ewafaka epayipini ngasabikho umuntu othatha amanzi awafake kwi-reservoir awagcina okumsebenzi ojwayele kuba umuntu webulk awathatha awafake khona. Ingakho bese kuba kude ukuthi hey lo mfula uthi uzodilika nini uze la ekhaya ngizofika khona. Ikhona ke lokho kudala ke kuba khona engicabanga ukuthi basifundisana isinikeza nathi ithole khona nabalaleli sesingabachazela ukuthi ke aphethwe endaweni ezihlukene. Ingakho kuMinister ethe cha asiyeke le ndaba ngoba inde ake sithi nje sifuna ukuprovide amanzi ebantwini. Siyeke ukuthi wena ubulk wena uphethe ipipe elikhulu wena uphethe ipipe elincane ikhona ukuconfuse abantu. Lokho esikuphumayo la siyaqwashisa ukuthi ke ziyashintsha ke izinto manje ukuthi si-communicate kangcono sizama ukusebenza kangcono kodwa ke mingekho i-water board zijwayelekile lezi inkinga ngoba lento yebulk iyona ejwayele ukuba inkinga kakhulu. So uma ngikuzwa kahle sihlalo uqonda ukuthi mina ngiyayibona indawo la ngawakha khona mina amanzi ngiyawubona umthombo ngiyawubona umfula ngiyalibona idamu. Lokho akusho ukuthi okufanele makawalethe kumina endlini ukhona. Uma ngikuzwa kahle ukuthi inhloso yokuthi kwakhiwe water board eyodwa uqoqa i-value chain ke manje yokuthi owaphehlayo owahlanzayo owathuthayo nowafaka endlini kube ukuthi kukhulunywa into eyodwa kube lesivumelwano ngoba manje uyawathatha waphehlayo abeke kanti kusebakhona ke kusothi ngithi okungahambi ngendlela kufanele bekuhamba ngayo. Ngakho ke ingakho bebegcina bewabonile kodwa agcine engafika ngethephini. Kodwa ke ngibonile ukuthi umasipala bangibuka nje ama-report akhona iningi improvement ekhona kumabhuku omasipala kodwa ke ayikafiki ezingeni lokuthi sibe ngabawabona amanzi ngoba iyinkinga zinkulu ukudlula lokho osekukhona njengamanje. So sekudingeka ke ukuthi usizo lokuthi kubanjwane ngezandla. Kiba khona ke imhlangano sesaba nayo sihlangene nabo umasipala abakhona sihlangene nabakwa-Kokta sihlangana nje sonke kodwa ke akafike ezingeni lokuthi sesisayinile sesiyasebenzisana kuseyimhlangano nje ukuthi ngenzeka kanjani ukuze umuntu angabi nenkinga. Okunye ke futhi esingakubalanga okuwumthetho ukuthi ke kwakhona ukwathatha kamanzi uma wathatha nje emfuleni sekusingena indaba ye-water quality ngoba uyawasusa nje basusa emfuleni
ngenzeka ukuthi ke awaka-treatwa ezingeni elikahle. Okunye futhi kuba inkinga ukuthi ke uma kusuthi uyawathatha-ke amanzi sekunomthetho manje oshoyo ukuthi uzothatha amanzi ezinga elingaka uwasusa uya kwenye indawo kufuneka uthole into ekuthiwa i-water license. Kodwa hhayi umuntu ophuzayo ekhaya ngawani ngawa sengikhuluma manje ngama-industries. So yizo zonke izinto ezasihlangane ngoba be-industry uma uyocela uthatha amanzi uwathatha nje ama-megaliters athile futhi ucela i-permission kuphi le kuministry ukuthi cha ngicela usebenzisa amanzi. Kodwa uma umuntu usuke ekhaya sirecommend ukuthi-ke sisebenzisane nomasipala sekuphakele wona. Yabo nje uyichaza mina nginxaniwe. Ngithi maye kokuthi nje ngithola amanzi kanti imidanti miningi kangaka. Imidanti ekhona. So ke nathi siyakujabuliswa ukuthi kufanele kodwa kubalulekile ukuthi basisebenzisana nokuthi ke sicabanga ukuthi kubalulekile sichaze indaba yamanzi ngoba ihamba inemthethwana. Siyajabula ukuthi izingane zethu labo dadu baya ngokuya befunda lento zamanzi ngoba sisithembele nakubona beze kule career yamanzi bezoqhubeka bahambisa imessage ukuthi inkulu indaba yamanzi. Umdidiyeli ubekade ewumuntu ozoona uzohamba ne-microphone ngizocela nje sibone mhlambe baphakamise abafisa ukuthi babuze ngaphambi kokuthi siqhubeke nemibuzo sithathe namanye ama voice note. Yebo baba. Ngibingelele kubalaleli emakhaya, ngibingelele ehambeni zethu zaseMngeni. Ngiqale ngibonge ngomphumela enibenawo nyako enispresentela wona. Umbuzo enginawo la ukuthi amakhasimende enisebenzisana nawo kukhona inkampani abasebenzisana nazo njengo-Eskom abangakwazi ukuyikhokhela. Kunina aninayo inkinga enjalo. If uninayo niyenza kanjani ukuthi nisolve lezo inkinga ukuze bakwazi unikhokhela? If benganikhokheli kun-affecta kanjani ekuperformeni into enifuna ukuyenza? Ngiyabonga. Ngicabanga ukuthi singavele siubhekise kuyena uNdongo lo mbuzo niqoqa kanjani ikweletu lilo. Yebo. Umsakazi mhlambe ngingakubeka nje ukuthi khona ikhona yana inkinga yokuqoqa ikweletu. Kodwa ibukeka ekutheni omasipala nabo banazo izinkinga nyana zokuthi nabo balande kubantu ngoba nje basiphuma kulesifo sobhubhana abantu abaningi baluza imisebenzi. So nabo kufanele bakhokheleke ukuze bakwazi ukuthi basikhokhele. Kodwa ke into esiyenzayo ngoba phela amanzi ayilungelo lawo wonke umuntu. Asibeke bese sithi siyavala. Kuyaye kube ukuthi siyahlala nomasipala. Sizama ukuthi sakhe amaqhinga ukuthi sikhokhelane. Uma besikweleta imali siyakwazi ukuthi kwesinye isikhathi sithi hayi akaye bakhokhe mhlambe ke leso sikweleti bekufanele mhlambe ngabe basikhokhele ngenyanga ezintathu abasikhokhele zona mhlambe ngenyanga ezishiyagalombili ishumi nenyanga embili. So siyazama ukuthi sihlale nabo sikhulume ngoba kufanele sibasize ngoba nathi siyazi ukuthi okunye umzima abanakho hayi ngoba kuumzima bayilethele kona. So siyazama nje umsebenzi wethu kakhulu ukulokhu sihlala nje sihambe siyobancenga ukuthi hayibo sikhokheleni ke zamani ukusikhokhela noma ke usinike uhalf noma ke usinike ke lokho okwazi ukusinika kona ukuze sikwazi ukuthi siqhubeke. Kodwa asikwazi ukuthi ekugcineni bese sithi amanzi siyawavala ngoba ayilungelo lo wonke umuntu amanzi. So siyazama ukuthi mhlambe ke instead okunokuthi siwavale ukuthi sehlise amanzi esiwahambisa kubona kodwa siwavale incinci amanzi. Ukuzwakala kuyinto ethanda ukuthi belikhunyana yona ngoba phela ukuze niqhubeke nani nisebenze ninqala sizindi bese simweni niwaphakele ngendlela efanele amanzi iyadinga leyo mali ukuthi isonto elijikajikayo lento okusho ukuthi ukuze niqhubeke lijike isonto ngakolona uhlangothi kufanele namukele ukuthi khona la kuzohamba kushode khona kodwa akungeni kwazi niyehlisa iquality ngeni kwazi ukuthi ni-email u70% uthe uDkt Manana kufanele kube u99%. Engicabanga ukuthi akusiyona into elula leyo. Ayilula uyabona nje umbuzo ulula wona uma ubuza ukuthi nilanda kanjani kumasipala kodwa engathanda ukusho umasipala waseThekwini ayibandla yena usikhokhela ngesikhathi. Umasipala waseThekwini ukhokha ngesikhathi asikaze sibe nenkinga yomasipala waseThekwini. Okusizayo ke thina njengomngeni ngoba umasipala waseThekwini
umsebenzi thina amanzi esiwakhiphayo u75% wawo amanzi esiwakhiphayo asetshenziswa abantu baseThekwini. So bese kusala lo munye u25% okuyilabo abanye omasipala ke okuyibona ke esiyayisithola ukuthi mhlambe ke kwesinye isikhathi siba nezinkinga ke zokuthi sikwazi ukuthi ke silande imali kubona bese sihlala ke sisebenzisana. So kuyasiza ukuthi umasipala waseThekwini awukaze uze ugeje usuku lokukhokha uma kufanele bakhokhe. So laba abanye umasipala ke kodwa siyazama ukuthi njoba ngisho nje ukuthi siyazama ukuthi sihlale nabo sinemihlangano ehlale sinayo nyanga zonke. Kuyithina ke abantu beimali sihlala nabo ukuthi hayibo isimo sikanjani ngoba njoba ngisho nje ukuthi abanye umasipala izimo zabo zeimali azizinhle. Ko noma ungahlala uthi uyayifuna imali kodwa mayengekho ayikho. Ngizoma lapho. Cha ke sengiyacabanga nje komasipala encengele bafowethu siyathanda ukunikhokhela kodwa sikwazi kodwa isidingo sikhona kona ukuthi amanzi siqhubeke so idinga negotiation eningi lento le. Nayo leyo ukucabangela umuntu okugcina kuyena othola amanzi ngoba singalwa thina ema-office kodwa kufanele uhlala ucabangele lo ugogo omdala lapha okhokhayo bese ungeze ukuthola amanzi ngenxa yokuthi umasipala ukhokhayo. So it's into enzima kodwa ekufanele kuhlalwe njalo kubanjiswana xoxiswana nathi kuhlalo uyishila indaba ukuthi ukubambisana phakathi komasipala nathi ikona okwenza ukuthi sikwazi ukuthi siqhubekele siye phambili. Sesisonga ingxoxo yethu umbuzo ogcina nje ngizobhekisa kuyena usihlalo 13 January 2023 Department of Water and Sanitation ungqongqoshe Department of Water and Sanitation wezamanzi nokuthuthwa kwendle ugunyazi aqueduct nama reservoir amathathu. Lokho kuzoba namthelela muni ekuphakelweni ngamanzi. Sabonga kakhulu kusijabulise kakhulu kuzoba nomthelela omuhle ngoba uma kulimali aqueduct kushuthi ke khona amanzi esingasakwazi ukuwaphakela. Mayibalwa nje uyibala ngabantu ukuthi ke mongabuza bangakho abantu abahlomulile ngenxa yokuthi silungise aqueduct 1 ba 1.1 million uma bezosebenzisa u80 liters per day. Kushuthi ngamanye amazwi musukubuka ukuthi into esenza sagiya ngalelo langa sibuka ukuthi hey yazi nje ngosuku olodwa savele savula itap 1.1 million wabantu ngaphezulu bathola amanzi kwakulimale ngenxa yani yama-floods. Ingakho sagijima sabafishane sithi asiwabuyise lamanzi ukuze ke nalo kade engasaphumi ngathi pressure endlini hawo mase uyavula sekuba ngcono. Siphezulu aqueduct 2 ke nawo manje ngoba nawo futhi mase ngoJune mase siyavula kuzophuma. Ngakho ke kodwa ke khona sikuzamayo nje basebenzisa amaphampu lokhu siphampa nje siphampa kodwa into ebesiyisaba kakhulu into nje basiphampa ke manje bese sisebenzisa i-backup. Sesithandazela ukuthi nje mase safika la ngoba uma sekulimala i-backup bese sibone ngathi kuzoba nenkinga. Kusho amazwi ke umuntu ohlomule kakhulu lo sehlele ekhaya usevula amanzi. Abanye mhlawumbe sebegeza nasebhavini usakathi ukuhlala nje kancane ethi hey ngaze ngajabula. Bese siyadlula ke siye kwi-storage njoba silungisile ke le reservoir yethu. Isiza ngoba uma ke igcwele le reservoir ibisisiza nge-water pressure. Isiza ukuthi amanzi abe segijima kakhudlwana ngoba menyuke bemaningana ebese agijima kakhudlwana. Okunye futhi i-storage esinaso samanzi singanele abantu abawu4.2 million. Nge-storage lesi sinaso. Ngakho senza ukuthi ngisho eThekwini behleli bayabona ukuthi hayi yazi noma ngathiwa kunenkinga khona amanzi ala khona bawabekele hayi sizophila. Ngakho kwenza ukuthi sibuke ukuthi ke siyakwazi ukusupply amanzi ngeke kwenze ukuthi amanzi asephelile futhi sazisana namaphampa asakhona siyasebenza. Ngakho ke sithi thina ke i-system i-restored futhi sibuyele esimeni kodwa ke ngoJune ke izobe sibuyele fully esimeni mase kubuyele aqueduct. Shaya amazwi uyibuka njengepipe awuyiboni kahle kodwa umusubuka abantu abahlomulile sokuthiwa bayimillion usuyaqalaza ukuthi 1.1 million ngaleli pipe ilokho sikusho ne reservoir yethu sesiphampisa izandla ngalelo langa ke wafika umlisa wazogida ukuthi awu 4.2 million abantu sibe ngathi nje nawo amanzi phambi kwethu storage. Kusho amanzi makuthiwa kunenkinga sesivele sikhe khona la sithi hayi beniphuza njengamanje amanzi akhona. So ke ngicabanga ukuthi ilokho ke bese usijabulisa kakhulu umuntu ohlomule kakhulu ngizothi uyena umlaleli ekhaya.
Sibonga kakhulu usihlalo webhodi yaseMngeni Water. Sibonga kakhulu Dr. Manana, Acting Chief Executive. Sibonga kakhulu nakwena Mr. Mkhwanazi, Chief Financial Officer. Ihambeli zethu ke kulona uhlelo ubusuku obuhle ohlelweni esilibiza nge On the Couch. Sithole indaba zehora naye ke uMahade Bempele bese siqhubeka nazo inhlelo zethu zezemfundo.